Masiyalo ifongolise ngale nginike izimali nehaki into yami mangiyonile mina ngiyayazi ukuthi ithintwa ngiyaza ufuna ukuzwa next oluphume emlomeni wami kodwa ngicela ungigayi chance yokubhekela istory sami mina bengihambe ngithe ngizobuya ngathi mangifika iziyaduma ngathi ngiyahamba bangikhuza bathi gebengu izonquma asengiyahlala nami ngashaya iplani kanti siyahamba isikhathi ngacela ukulala iwashila ngivusa ngo-10 AM dali wami cela ukhuluma iqiniso kuwe dali labafana bebeshaya inamba ngakhipha imali ngase ngigcwalisela usibali esihleli ney'ngane encane sibuza amathakwila sikhiphani ingane